Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele uBaba Msibande, ngibingelele uMama Msibande, ngibingelele abazalwane bonke ekhaya lizwe. Ngizoxolisa kuJesu Kristu waseNazaretha, ngixolise kuBaba Msibande, ngixolise kuMama Msibande, ngixolise kubazalwane bonke ekhaya lizwe. Ngonile ngibe umntwana ongalaleli, ngonile ngenza i-VN engaphezulu kwa-3 minutes. Ngicela ukuxolisa kakhulu kunina nonke, ngicela ukuxolisa kakhulu kuJesu Kristu waseNazaretha. Xolise kakhulu Baba Msibande, nakuma nakubazalwane bonke. Ngiyazisola kulokhu engikwenzile. Kusukela nje ngoLwesihlanu ntambama kuze kuzoshaya nje namhlanje benginovalo, ngazi ukuthi ngonile kuJesu. Ngicela ningixolele. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. UJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngicela ukubingelela entabeni yendlela Jehova, kuyabe ngibonelelwa, ngibingelele ekhaya lizwe. Baba ngicela ukudlulisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Kunezinto ezinkulu nezinhle angenzele zona. Ungenzele izinto engingakaze ngicabanga ukuthi zingenzeka. Ukuphuma nje ezintweni engangizibona zifana nezithixo kumina. Baba mina bengicream, ngisebenzisa ucream, isikhumba sami sesishe ngale ndlela, kodwa uNkulunkulu ukwazile ukuthi angikhiphe ngenxa yenkonzo usinika zona Baba, neqiniso uNkulunkulu akuphathise lona. Ngiphumile ekugcobeni ucream. Yebo kona kube nzima ngoba ngaba nobuhlungu obukhulu ebusweni bami ngesikhathi ngibayekile, kodwa ngibe sengikhuleka kuNkulunkulu ukuthi Baba, ngoba ngifuna ukuba yilo mntwana ofuna ngibe uyena, ngiyethemba ukuthi uzongisiza Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngabuyela esikhombeni sami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ngoba ukuba Baba uNkulunkulu bowungavumanga wakugibela, angazi ungabe ngilaphi namhlanje. Bengithanda namadoda ngizibuza ukuthi Nkosi yami, mangizwa abazalwane befakaza ukuthi bashiyile izinto uNkulunkulu basizile, nginalento ukuthi mina ingenzeka yini leyo nto. Ngiyafisa kodwa ngiyabona ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuzenzela ngokwami. Baba bengithanda amadoda oBen 10, Baba ngisho amakhehla ngingashiyi lutho, kodwa namhlanje ngiyambonga uNkulunkulu ngumama ngihloniphekile ngenxa yemfundiso entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ikhaya lizwi. Ngiwumama ngihloniphekile, nginesithunzi, ngiyazazi ngenxa Baba yalezi imfundiso. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. uNkulunkulu akaqhubeke Baba wenza umsebenzi. Nkosi yami siyabonga ngeqiniso esasingazi ukuthi kanti Nkosi yami ukuze ube umntwana kaNkulunkulu umelwe ukuba ngcwele. Ngiyabonga Baba, ngihloniphekile, nginesithunzi, ngiwumama, ngisho abantwana bami bayaziqhenya ngami. Into engangakaze ngiyicabanga ukuthi kuyaphumeka emadodeni, kuyaphumeka ebufebeni, uhambe uqondile uwumntwana kaNkulunkulu. Ngisamema uNkulunkulu nako okunye Baba engakaphumeki kona ukuthi ngizophuma bengidla nenhlabathi ukhetho Baba, ngiludla njengokudla, kodwa ngiphumile ungikhiphile uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi. Kukhona lento le ebuhlungu nempelasonto esiphuma kuyo, kodwa yayizolo beyibuhlungu ngendlela esimangaliso. Ibuhlungu mawuzazi wena ukuthi uphumaphi, phuma enkingeni enjani, uNkulunkulu ukutakula endaweni enjani. Buhlungu inkonzo esiphuma kuyo. Ngizosho ngoba lento le iyangidla ngaphakathi. Kukhona nje lento ukuthi angicele nje ukuthi ngiyikhulume ngidlule, ngingebani, ngingelutho, ukuthi simelwe ukuthi sikhulekele
imindeni e-involved, sikhulekele abaholi bethu, sikhumbule ukuthi isitha esingusathane sisebenza kanjani. Ufuna ukushaya iy'nyoni ey'ningi ngamatshe ambalwa ukuthi kube khona abantu abazozidisqualifya ngokuqala ukuthi bahlebe bafune ukuthi obani labo. Simelwe ukuthi-ke kunalokho sibambelele, sibambane njengoba ubaba uNsibande hleze esencourage ukuthi kumele sibambane ngezandla ukuze sonke sihambe sigcine sesishayile intambo. Yilona thuba leli, ungaqali lokufuna ukuthi ubani wenza ukuthi kanjani. Thina singabantu esi-encourage ukuthi sikhuleke, simele ukuthi sikhulekelane. Seyifikile izimo sokuthi siphakame sikhulekelane, sibaxolele, singazikhohlwa ukuthi thina siphumaphi. Siphuma endaweni ezibumnyama ngendlela eyisimangaliso. Senze izinto ezi-worse than esizizwile. Singazikhohlwa ukuthi singobani, siphumaphi, uNkulunkulu usilandephi, ezizosifaka ekhaya lezi, ezosifaka entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Singakhohlwa nakancane, simele ukuthi sikhuleke. Masikhulekeni, sibakhulekele, sibakhumbule emkhulekweni yethu, singabashiyi. Sikhulekele bonke aba-involve, sikhulekele ama-branches onke, sikhulekele bonke abantu abasekhaya lethu. Uyabona nje, ngibuka kwi-group yami khona kunganakele lutho nje, wavele wazofaka nje emoji yokuhleka. Yilabo-ke abantu-ke abajabulayo, bazojabula bajabule, kodwa bazojabha uma sokwazi ukuthi simelane, sikhulekelane. Ngiyanicela bakwethu, nami ngingeyilutho ngizoliphonsa itshe esivivaneni ngimkhuleko, ngoba ibuhlungu inkonzo esiphuma kuyo siyibandla. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, mama umpostoli, bazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu, kade siphuma emkhosini uNkulunkulu ungenzela isimanga. Kunomfowethu owayehambe ngoNovemba eqalwa, wahamba nje akwangazi umuntu ukuthi ukuphi, sathi amfonela singamtholi. Kodwa kushe ngosuku lokuphuma emkhosini luka-21 kwavele kwafika umuntu akahleli kubo ebengingamazi naye engangazi. Wafuna ukuzwa ukuthi ubani uMam Dlamini. Bathe mangabe bemtshela, wakhuluma nami, wathi uthe umfowethu akokhonza kimi. Kwayindlela esengithola ngayo ukwazi ukuthi ukuphi. Ngambonga uNkulunkulu kakhulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngithanda ukubonga kakhulu inkulumo engizwe ubaba ekhuluma ngayo, le yokubuza ngokuthi ivangeli kababa lehlukile. Siyambonga uNkulunkulu baba kakhulu ukuthi uNkulunkulu usibuyisele ivangeli lakudala. Ngike ngiyibuke le ndaba yokuthi kudala abantu bebengakuthandi ukuthi kuthiwe basindisiwe. Buza abantu ethi umuntu ngiyakholwa kodwa angisindiswanga, ngoba bebazi ukuthi ukusindiswa kusho ukwehlukanisa. Kodwa namhlanje ngenxa yokuthi mhlambe abazalwane thina esindisiwe kukhona la siba buthaka khona, abantu sebenesibindi sokuthi umuntu avele athi usindisiwe asho umuntu enza zonke izinto. Kodwa siyalibonga ivangeli uNkulunkulu akalinika ubaba entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi, elikhuluma impela indaba yokwehlukanisa, ukuthi umuntu mangabe efuna ukuya ezulwini kufanele kucace ukuthi ufuna ukuya ezulwini, uyazidela ngempela njengoba lithi izwi kaNkulunkulu. Umuntu makathi abathi isiphambano sakhe amlandele uJesu. Siyambonga uNkulunkulu baba, noma kungafika imibuzo noma kanjani, siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu akakumise la uNkulunkulu akakubeke khona. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Msibande, ngiyathulisa ekuseni ekhaya lezwi. Ngidlulisa ukubonga kakhulu umpostoli ngokuba ngilungisele ngikwazi ukubuyela egruphini. Ngibonga kakhulu.
Nkosi yami sakubusise baba. Ngibonga kakhulu nje nangenkonzo nangezwi kakhulukazi indlela esihlahlela ngayo osikhanyisela ngalo ngizwi. Siyafundiseka nje kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkosi yami sibusise-ke baba. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabulisa ekhaya kwaNsibande, ngibulisa ekhaya Lizwi, ngibulisa entabeni indlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngiyacela baba, ngicela ungangikhiphi ekhaya Lizwi. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyenzile imisteyiki, ngonile phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ngikonile baba. Ngiyacela ungixolele, ngicela ungangikhiphi ekhaya Lizwi. Angazi baba ngingaphile yiphi impilo. Angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwekhaya Lizwi. La ngithola khona ukuphila, ngithola ukuphumula emoyeni. Angazi baba ngizophila eyiphi impilo mase ngingasekho ekhaya Lizwi. Ngiyazi baba imoji iphutha elikhulu. Angazi uzohlala ubhekane nayo kanjani. Angazi baba, angazi. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyacela ungaphumi ekhaya Lizwi. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele. Ngiyacela baba ungixolele. Ngiyazi kunzima ngoba imoji izinto zamadimoni. Angazi ngizokwenza kanjani. Ngiyacela baba ungixolele. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele. Ngiyaxolisa kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba empostoli kanye noma-ke empostoli nebandla lonke lasekhaya Lizwi nelasentabeni kaJehova. Uyabonelwa ngesivumo sithi uJesu Kristu uyinkosi. Lana ngiphakamisa isifundo engisifundiswa sona uqala kumkhosi. Angizange ngingene mina emkhosini. Ngavuka nje ngisemandleni nginevesi engathi ngalishera nabazalwane la elukhunganeni bazalwane engithandaza nabo. Kanti bona basemkhosini mina ngikho emkhosini ngalishera. Kuthe emva kweviki ngase ngizibona ngiphethe iBhayibheli ngivule abaseKorinte bokuqala. Ngijabulile ngithi vele ngifuna ukuyoshera nabazalwane. Mangifika-ke lo munye mzalwane uthi wena awukho nathi, and la ebusweni bakhombisa ukungisola mina ngendlela abangibuka ngakhona. Uthi awukho nathi, uthi lo munye angeke wena ushere nathi ilizwi ngoba awukho nathi. Uthi lo munye wesithathu, thina sisemkhosini wena awukho emkhosini, into efana uyayenza nje ukuthi uhlale phansi ulalele konke okukhulunywayo. Ngase ngiyafunda ukuthi uma ngisemkhosini, uma ngabe ngingekho emkhosini, abazali besemkhosini, angisheri lutho, angihlanganyeli nalutho. Noma ngabe kuthiwa bengu-MC, akumele bo-MC beningekho emkhosini, ngimele abantu abasemkhosini. Ngafunda lapho. Ngiyabonga kakhulu babemfundisi, babempostoli. Iy'fundiso zakho ziningi nobufakazi obunye engiseza nabo, kodwa ngenxa yesikhathi lo ngifundiswa nje mangilele ngezinto ezenzakalayo kufanele ngizihambe ngendlela efanele ngihambe ngayo, njengoba mina sengikhethile ukungena entabeni kaJehova. Uyabonelelwa. Nale ntshumayelo boloku sinikeza yona nayo iyangifundisa kakhulu ukuthi uma ufuna ukuba sentabeni kaJehova kumele uphile impilo enjani. Ngiyabonga kakhulu babempostoli. NgoJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba wami, Nkosi yami, Baba Nzibande, umama ekhaya, abazukulu bonke. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyabonga baba, iy'ntshumayelo zonke osipha zona ziyasifundisa singabantu abasha, ziyasifundisa singabantu abaphethe abashumayela ivangeli
abavangeli lasifundisa abazalwane ifundiso zonke nje engizithole la ekhaya lezwi ngiyazibona zisiza kakhulu umphefumulo wami nanokuthi baba into engiyibonga kakhulu ukuthi kuwe akukho ome kukho ume ezwini likaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba, siyabonga kakhulu singabantwana bakaNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu izinto asenzela zona ngawe nangomndeni wakho, siyabonga. Okunye bazalwane baba umfundisi i-weekend esisuka kuyona evina ingiphathe kabuhlungu bazalwane, izinto okade kuzichaza laphaya ngabantu noma njengoba siphethe imisebenzi kaNkulunkulu, ngihlale nengane kade ingane iyasijolela yenza izinto eziphambene, ngingumholi webandla, itholakala ukuthi yenzeka izinto ezinjena. So-ke angeke sasho lutho-ke bazalwane kakhulu ngoba kubuhlungu ngale ndlela bona abantwana benza izinto eziphambene bajabulisa usathane sesishumayelile ivangeli phakathi kwabo. So-ke kusenza sibe buhlungu emoyeni wethu njengoba sihamba sisebenza lo msebenzi. Asusebenzi ngoba kumnandi kodwa susebenza lithe izwi likaNkulunkulu, ulithi izwi likaNkulunkulu, shumayela isikhathi, shumayela kuyisikhathi noma kungasona isikhathi. So lento kade uyenza-ke nge-weekend baba, ushumayelile, ukhulumile, abengezwanga angeke futhi baphinde bezwe. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba Mpostoli Ntsibande nomama Mpostoli nakulo ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu lowangingenisa ekhaya lezwi ngemusa wakhe nga-October 2022. Sengingenile ngathola kuphila emoyeni nasemtimbeni, ngakhululeka ebuthakathakeni lengangiphila nabo kusukela nga-1966 ngina-9 weminyaka. Ngaphila ngalokuphelele emva kwekuvuma tono. Nelivi laNkulunkulu sengiliva ngiliconze kangcono. Nemibuto leminyenti ebenginayo seyiyaphenduleka. Nkulunkulu, ngiyambonga kakhulu ngani mndeni wakaNtsibande. Akanilondolote simakade kuze kuthi nalo msebenzi lomuhle lawucala etimbilweni tenu netethu ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, awufeze kuze kube lilanga laKristu Jesu. Sengishido kanjalo ngiyatithoba, ngivuma buthakathaka lengibe nabo ngesivumo lesithi uJesu Kristu uyinkosi. Njengekusho kwaloke wafakaza ngekuthi labanye kuletinye tindzawo baba nemahloni kusisho. Kimi bekuba khona simo tsite lesichoka umtimba nemlomo ngingabe ngisakhona kusivuma. Kanti siyangisita lesivumo nangisisho ngibhekene nesimo tsite lesidzinga emandla emusa weNkosi Jesu. Sivele sitiphumele nje emlonyeni kalula ngithole kusitakala. Impela ngicela iNkosi ingithethelele ibuye ingikhulule futhi emandleni esitha. NgaJohane 8:36 lothi uma indvodzana inikhulula niyawuba ngabakhululekile sibili.
uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baqinisile laba abathi ivangeli futhi babasebande liyashisa ngoba lishisa amabili onke kumuntu ovumayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Engane igolide uze libe igolide lifaka emlilweni bese liphumela fanele igolide lelihle. Nomkristu-ke ngevangeli elishisayo bamkabinde likababa uNsibande, I'm sorry, liyashisa licwenge konke okubi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Bingelele bakutsibande, bingelele mamtsibande, bingelele abazalwane ekhaya lezwe, bingelele tabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizofakaza ngibonga uNkulunkulu, bonga amandla esivumo. Ngesonto sasiya enkonzweni, sisahamba endleleni kwaqhamuka imoto yasishayisa ngemuva. Yaphaphalaza imoto lapho yangena kulo layini wey'moto esiphambane nazo yaze yaphumela ngaphandle. Isaphaphalaza ngasho isivumo ngimemeza uJesu Kristu uyinkosi. Abantwana bekhala ngemuva ngezwa omunye naye esesho uJesu Kristu uyinkosi. Yaze yama imoto yabuyela emgaqweni yama eceleni. Bazalwane ngambona uNkulunkulu, ngasibona isandla sikaNkulunkulu sivimba iy'moto ukuba zingaqhamuki ngoba kukhona eyodwa imoto eyaqhamuka lapho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Isivumo bazalwane sinamandla, siyasivikela ngisho engozini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba Mtsibande noma Mtsibande, uNkulunkulu abagcini nomndeni wabo bonke. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu nangamahubo, ngibonga ngamahubo 103. Ngibonga uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kimi makubonge igama lakhe elingcwele. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibingelele umndeni kaNsibande wonke, ngibingelele nawe Baba. Ngibingelele intabendle kaJehova kuyabonelela nabasekhaya lizwi ngesivume sithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngithanda ukuletha ubufakazi. Ngibonga kakhulu nje uNkulunkulu ngangenisele kona. Ukuqala Baba ngibonge nje ngomkhuleko lo silethele yona, lo wokunqoba la usuke usukhulekela weshumi nemikhuleko enhlobonhlobo. Ngiyabonga kakhulu Baba ukuthi uNkulunkulu wenzile umsebenzi la usuthi uNkulunkulu uyalithomisa lakhe alilinde beka ukuthi liyawenza umsebenzi. Nala usuthi babasuthisa konke ngokulangazelela kwabo. Nkosi, ngiyabonga kakhulu Baba ukuthi nje emsebenzini nje ade ngisebenza. uNkulunkulu ngenzela umusa ngoJanuwari uMlungu vele wanginyosela umuholo. Ngajabula kakhulu. Ngisebenza abelungu abehlukene. Esontweni futhi elilodwa last week mase sengiya komunye umlungu wafike naye wathi uzonginyosela umuholo, wanginika i-leave. Baba ebudaleni bami angikaze nje ngiyithole i-leave. Kade ngaqala ukusebenza kodwa bengakaze ngiyithole, kodwa nje ngokungena nje la ngale mikhuleko yakho Baba kwenzeke umangaliso. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba, ngithi ngimnika udumo. Siyabonga Baba le mikhuleko senzela yona. Siyalibabaza igama kaNkulunkulu sithi impela okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. Siyabonga kakhulu kuba nangolivo ngangingalwazi kodwa ubaba uthe masesichazela ngamcela uNkulunkulu ukuthi futhi nakulona ngithembeke. uNkulunkulu ngenzele kuhle kodwa. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelela kumama, abazalwane bonke ekhaya lezwi, abazalwane bonke entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukubonga baba kakhulu umkhuleko osenzela yona masuke sinikelile umnikelo enhlobonhlobo. Emakhabetheni kuyama, emafrijini kuyama, kuhamba ngendlela encane ngendlela emangalisayo. Emasimini lasuke sitshalile khona kuyaphindaphindeka. Siyabonga kakhulu, simnikeza udumo uNkulunkulu Baba ngokuba lonke lungolwakhe, lonke lumfanele. Ngibonga nenkonzo Baba osenzele yona izolo kuLwesibili, ingithobisile kakhulu. Iyafakazeleka ukuthi ubaba uma ekhuluma kusuke kungakhulumi yena, kepha kusuke kukhuluma lo amgibele, obuka ekusithekeni, okuyena obona okufihlakeleyo. Mayethi ubaba inkinga esibhekene nazo emndenini yethu emakhaya sidinga umkhuleko omkhulu ongango-40 days. Ngathula ngabheka ngathi Nkosi sikhumbule amavesi baba osinikeze wona kuLeviticus u-18 uvesi ngithi 23 naku-20 Leviticus 20 uvesi u-13 akhuluma kakhulu ukuthi nathi noma sesimi sihlaba ukuthi umoya awukho right, kepha siyezwini sithi izwi lithi. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba owavuma ukugitshelwa. Sesikhulekela ukuthi nathi ikugcina inkosi, nathi sifinyelele ekulazini iqiniso. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele ekuseni. uJesu Kristu uyinkosi ebandleni, khaya lezwi, ntaba yendlu kaJehova kuyabonelela, umndeni kababa umpostoli Nsibande noma nebandla lonke. Baba ekuseni ngithi ngibonge 2023 ngavuma izono, bengihlushwa ukuthi bengihafule amandla wegezi, okusho ukuthi bengibrijile noma bengiwuthenga ugesi. Ingihluphile-ke lento isikhathi eside ngingenayo indlela yokuyikhipha. Ngibonga ukuthi manje 2026 uNkulunkulu angenzele indlela yokuthi khona ukuphuma. Sengikhululekile nasemphefumulweni. Ngiyabonga. Okunye ngibonga igama nesivumo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, izwi leli elisikhulula kuko konke. Ngibonga ukuthi kuma-attack wami wonke engi-attack-a kuwo, uNkulunkulu ungenzele umusa, ngikhona ukunqoba ngalo leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Nabazukulu bami nasemndenini wakithi sengibafundisile ukuthi bafunde ukusho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ukuze banqobe izimpi. Nala ngaphakathi kwekhaya nginqoba ngalo Nkosi. Benginephupho ebelinzima la bekufanele kuthiwa angibulawe ngenxa yokuthi ngihlakaniphise abantu. Impi ebengibhekene nayo baba ngiyinqobe ngaso lesi sivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Indlela bengi-attack-eke ngayo bengibiza lona leli gama. Kuleli phupho belizitshintsha kaningi, kodwa kuko konke bengibiza lona leli gama uJesu Kristu uyinkosi. Kulesi sivumo uJesu Kristu uyinkosi. Nangempela akukho esinqoba ngakho ngaphandle kwalo leli gama. Liyasingcobela baba ey'ntweni eziningi esihlangabezana nazo. Ngiyabonga uNkulunkulu akasenzele umusa yokuhlala enkosini. Silethembe leli gama uJesu Kristu uyinkosi.
ngixolise nokudelete kunephutha ebelenzekile kule message engiyenze kuqala. Ngase ngiyadelete, ngiyaxolisa nakuyo ukuthi ngidelete. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngokhulu ukuthoba ngibingelele umkhulu nagogo egameni lenkosi uJesu Kristu, uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ongigcinile kade ngibambe umkhosi we-dry fasting izinsuku. uNkulunkulu bengithwele nje ngigcinile, engipha amandla, esifundisa nasekhaya lezwi. Bekungathi nje ngiyadla, bengathi ngiyaphuza ngendlela bengifuna ngayo kulezi iy'nsuku. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu ngamkhulu. Kuthe Monday, kwenzeka isimangaliso nje. Bengibuye ukuyohlangabeza umntwana, ngikhona emkhosini we-dry. Ngiyohlangabeza umntwana ephuma esikoleni. Ilanga-ke uNkulunkulu beliphumisile kakhulu. Sithe nje sisendleleni ngisabheka ukuthi ngaze ngajuluka. Sekuyofanele manje ngiphuze. Ngathi kusasa ngizokwenza njani? Kwathi nje kusenjalo impela nje ngisazindla ngalokho. Kwavele kwaqhamuka amafu. Avele alisitheza ilanga la besihamba khona nomntwana. Alisitheza ilanga saze sayongena ekhaya ngoba uma uzongena ekhaya nje ukhuphuka intaba. Saze sayongena ekhaya, ngathi ngiyalunguza sengingenile endlini. Hawu, ilokhuzana ifu alisekho, seliphumile nje ilanga njengoba beliphumile. Bengithi ngiyaqalaza emaceleni, awu, ilanga likhona emasayidini but la besihamba khona thina besinethunzi. Ngathi nanti ifu lihamba nathi. Ngaze ngambonga uNkulunkulu endleleni, ngathi ngiyabonga Nkosi Jesu. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngoba uyasithwala. Ngiyambonga nje, ngiyambonga mkhulu uJesu Kristu inkosi. Ngizwa nje ngijabule nginokuthula ngaphakathi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nibe nosuku olubusisekile. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Bangithi nje ngiyacimeza, ngivele ngibone angathi kunomuntu ongitshengisa indlebe ebhotshoziwe, inkulu inembobo engaka ziyalenga. Bese ngizwa izwi likhulumayo ukuthi nina enabhoboza indlebe, angathi ngaba yilona loyo avume isono sakhe sokubhoboza indlebe. Kunzima, kunzima. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni ey'nhlo kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela umphostoli, ngibingelela umapostoli nebandla lonke ngesivumo sithi uJesu Kristu inkosi. Ngize la kuzophakamisa ukubonga amandla kaNkulunkulu nangomkhuleko kwabaseRoma 10:9. Last year umama ngo-August umama wami begula kakhulu, engakwazi unyakaza, engakwazi uhamba iyendawo, engakwazi ukwenza lutho. Umuntu nje oyithandela ukuyilimela. Kuthe selimile sekufikile isikhathi sokuvuna, kwavetana kwaqala iy'nhlungu noma ungakwazi ukwenza lutho, ungakwazi nje ukusukuma kwensimini ukuze uhambe uyo-check-a noma ukuyovuna ensimini. Kwaqala isifo samathambo, engakwazi ukwenza lutho. Ngiyahlangana nomunye isisi okuyena wangifaka ekhaya lezwi. Ngamcela ukuba ngikhulekise, sakhuleka sangena ebukhosini, sakhuleka. Wabese thina khona umkhuleko engizokupha wona, bengicela ukuthi umsendele umama. Wangipha waseRoma 10:9. Ngamsendela wona lo mkhuleko. Wawukhuleka umama ngale ngasekhaya,
ayithi sesiphuma ebukhosini kube uyena mama ngifonelayo ukuthi yabona namhlanje ngoba ngikhuluma nawe ngisensimini ngiyavuna ngoba ngiyabona ukuthi iy'tshalo zami ezinye zidliwa iy'lwane, iy'nyoni, ezinye nje ziyabola ngenxa sekuyisikhathi sokuvuna kodwa mina ngikho. Saphakamisa kakhulu ukumbonga uNkulunkulu nangomkhuleko mina ngoba mina bengingawazi lo mkhuleko. Ethe ngisendela nje lo sisi ngazibuza ukuthi umkhuleko onjani no, ubani lo okhuleka lo mkhuleko? Kodwa namhlanje ngizophakamisa ukubonga ngamandla ngiwabonile kulo mkhuleko wabaseRoma 10 verse 9 ngithi uyasebenza lo mkhuleko, unamandla lo mkhuleko. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, mningi ubufakazi enginawo kodwa ngenxa yesikhathi ngisazobuye ngilethe umfakazi owami-ke lo esasiphuma nje ebukhosini kulo nyaka lo, kodwa lo udlulisa unyaka odlule. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Mpostoli ngoba siyafunda, siyakheka, siyabusiseka, asigcini ngofunda kuphela kodwa sizinikela ngazo zonke indlela ukube silalele futhi siliphile izwi likaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawo nangalo mkhuleko. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngizophakamisa amazwi, ngizophakamisa ukubonga elinamandla, igama ukuthi ungamandla. uJesu Kristu inkosi, ngibonga umusa nokunakekelwa. Ngumsombuluko ekhaya kwatholakala imvukuzane. uNkulunkulu ade ngivusitha, ngithandaza, ngithaya umuzi, thola imvukuzane ekuseni isifile ngoba ngiyazi ngingazi ukuthi isikole singabuza akusesomamajengisa umamkhulu wami usho wathi imvukuzane, wathi imvukuzane. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiphakamisa udumo lwakhe. Kuthe ngolesihlanu uMgqibelo kwakhona into efuna emphimbeni efuna ukungivaka ngathi ngimile iy'thambo engingalazi emphimbeni. Ngakhuleka ngathi uJesu Kristu inkosi, ngalithi libheka phansi, liyagidlika libheka phansi, ngathi uJesu Kristu inkosi. Kwathi ekuseni ngesonto ekuseni ngadumisa uJehova, ngidumisa ekuseni umoya ongcwele wathi angikhuleke, ngakhuleka. Mangikhuleka ngezwe isandla sami ngishawa i-stroke, mangishawa i-stroke isandla sami ngezwe iphini ngathi ngiwe, uma usuke uwile wabhalansa kabi ngesandla, ngezwe ubuhlungu engaze ngibone. Ngathi uJesu Kristu inkosi, ngathandaza, ngadumisa, ngathandaza uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga kwikhaya entabeni kaJehova, ngiyabonelelwa, ngiyabonga ngumama wangifaka wangazisa le gruphu, wangazisa kubazalwane. Ngiyabonga nje uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamphakamisa ubukhona bakhe nobukhulu bakhe. Uyasinakekela ngampela. Ngibonga umusa nje, ukunakekelwa. Linamandla leli gama ethi uJesu Kristu inkosi, linamandla, kukho ongaguqi, wonke amadolo ayaguqa kulo, zonke iy'lwanyazana ezithunyelelwe zobumnyama ziyafa. Hawu, muhle uJesu, muhle uJesu. Ngiphakamisa amandla nje, ngixolise ngokudilitha i-voice note bese ngiyisendele, ngibona siwu-3 minutes and 1 minute, kanti ngangizwile ubaba uthi nefanele ibe nje u-3 minutes ingeqi ngalapho. Ngiyaxosa kakhulu, ngiyazithoba. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uJehova, ngiyambonga kuwo konke, akukho ngeke kwenzeke. Ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi angibiyele, abiye nekhaya lakhiwe nguye, nabantu abafundiswe nguye. Ngiyambonga uNkulunkulu, isimangaliso uthi kuzofika into ifike ife, ihluleke ukugibela kancane nje phezu kwesitubhini ngoba ife nje before ungene evrandi, esitubhani sokuqala yafela khona. Ngiyambonga uJesu uNkulunkulu, uyaphuthuma. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa uJehova kuwo konke. uJesu Kristu inkosi, udumo lonke lungolwakhe. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuwe baba uNsibande, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Bengicela baba ukuletha nabo ubufakazi. Ngangivuma izono last year ngo-19 zika-Agasti. Ngithe masengiqedile ukuvuma izono, ngakutshela ukuthi nginomoya ongihluphayo oye ulale nami ngilele. Ubaba uMpostola wangikhulekela. Uthe make ngikhulekela wathi nawe ukholwe, nawe ukhuleke ngencwadi yabaRoma, uqhubekeke ukhuleka ngencwadi yabaRoma, Roma 10 verse 9. Wathi nawe ukholwe, uma ukholwa
ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Lo moya ngukhulekele uphumile uhambile. Ngiyabonga Baba uNsibande, since from that time angizange ngiphinde ngihlutshwe ngulo moya. Ubungihlupha kakhulu lo moya, bese ngihamba indawo eziningi kakhulu ngawo, years and years. Angisakhumbuli ukuthi how many years, kodwa iminyaka eminingi lo moya ongihlupha. Kodwa manje ngilala ngokuthula, ngilala kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu ngawo Baba uNsibande ukuthi uvume akugibele. Angazi besizoba yini. Siyakubonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu, siyamdumisa. Muhle, uthembekile. Bengazi ukuthi lo moya ungaze usuke ngaphandle kwalutho nje engikwenzileyo, kuphela ngokukhuleka nangokukholwa nangokucela kuNkulunkulu akuphe amandla yokuthi uphile ubungcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu Baba uNsibande. Angazi ukuthi ngibonge ngithini, ngiswele namazwi okubonga, kodwa ngiyambonga, ngiyamdumisa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umposteli, ngiyabingelela kumama umposteli uNsibande, bongelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi. Ndinobufakazi bukaJanuwari phaa ku-21 days. Ndaye ngena u-21 days ndabe ndisidla amapilisi, ndandifumene musi i-car accident, kodwa ndamkholwa uThixo kaBaba uNsibande. Xa isithi yena funeka uThixo umkholwe, noba udla amapilisi kodwa funeka umkholwe. Ndaye ndamkholwa khona ku-1 day, zange kube lula ku-1 day, ndaye ndagula. Kodwa ngenxa yento yobana waye wasifakela umkhuleko ngoba sisemkhosini, so ndamane ndivula lo mkhuleko lowo, ndavele ndaphila abangcwele. Injoba bendikhathazwa sispine, ndikhathazwa ngumlenze, kwavele kwathuleka nje, kwathi tu kwathuleka. Nangoku andikabuyeli kuwo amapilisi ngoba ndiphilile apha emzimbeni, andisawadli nje ntlobo amapilisi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kakhulu kuwe Baba, nakumama nakubazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithanda ukuzobonga uNkulunkulu owasebenzisa omunye umzalwane kulamasonto adlule, mhlawumbe amathathu noma amabili uma ngingaphosisi. Kunomzalwane ngangilalela ubufakazi efakaza ngokuthi uke waba sembonweni ethunywa eyolanda abazalwane abangasazilaleli iy'nkonzo, nabanye abahlushwa yinethiwekhi. Nami-ke Baba ngangingomunye obengasazilaleli iy'nkonzo kusukela ngoNovemba. Ngavele nje ngabuyela nje esimweni sokuthanda ukubuka amamuvi, so bengiye ngidawunilode i-series emsebenzini, ngifike ntambama ngiyibuke endlini kusukela ngoNovemba, uDisemba wonke. Ngize ngaphuma kuleso silingo sengithole lobu bufakazi balo mzalwane, ngadilitha yonke into ebengiyibuka ebeyisefonini yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osebenzise lo mzalwane ukulanda mina, ngoba bese ngizibona ukuthi bese ngiphumile kakhulu, sengingasazilaleli iy'nkonzo, sengingasalalela ubufakazi, ngibhizi nale series nje engiwabukayo, nalama-series engiwabukayo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloya mzalwane amsebenzisa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen Baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba, ngiyabingelela umama, ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Ngidlulisa nje ubufakazi bokumbonga uNkulunkulu. Esikhathini esidlulile ubaba kwatholakala ukuthi unekhensa emzimbeni wakhe, engasakwazi ukuthi aye njengemvelo yokuba ayochitha umchamo, kodwa esesebenzisa isigubhu okuyisona akasi-check-ayo njalo uma sesigcwele fanele uyosichitha. Uthe last year
ebhukhelwe esibhedlela eThekwini waya ngomhla ka-11 Disemba. Sahlala salindela ama-results akhe wathole 22 January kuwo lo nyaka. Ubuye ejabule kakhulu ngoba ama-results akhe kuthiwe ikhensa ibonakale emzimbeni ukuthi iyehla. Sambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ngoba bese nginalokhu ukuthi sesisodwa sesingasenaye ngisho nomama kuzokwenzakalani empilweni yakhe. Kodwa uNkulunkulu waba nomusa phezu kwey'mpilo zethu. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngokuba naye evume ukuthi akhuleke umkhuleko wabaseRoma 10. Uwona engikholelwa ukuthi iwona owenzile umsebenzi phezu kwempilo yakhe. Bekunzima kakhulu kodwa uNkulunkulu usiphakamisile isandla. Simbona uNkulunkulu engenelela ezimeni esidlule kuzo besinzima kakhulu, kodwa uNkulunkulu simbona elokhu ehamba nathi siqinisa. Ngimnikeza nje udumo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kumama nobaba umphostoli. Ngibingelele entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele nasekhaya lezwi. Ngilethe ubufakazi. Kuthe ngoMgqibelo ngisekhaya kwami. Shuthi ngumuntu nje othandayo ukukhuleka afunde nezwi. Shuthi umyeni wami lento isiya ngokumcika. Ngoba ugcina ngitshela wathi yabona manje ngiyayivala indaba yolokhu uthandaza la. Akusindawo yokudlala le. Shuthi sinendawo sesithola isite siphumile sesizohlala khona kodwa indlu sikakayiqedi. Hayi bese ngithi mina ngoba ngikubangela umsindo. Sikhuluma sisekhaya ekhulu. Ngoba uthi ngikubangela umsindo la endlini yakho. Ngicela ukuya lapha bese siqala khona ukwakha. Ngiyongena kule ndlu ngikwazi ukuthi ngikhululeke khona ngizolala nakhona. Hayi ethi nalapho oya khona akusilo ikhaya lokudlala lelo. Siyangicika nje lento yakho. Hayi nangempela lento yenzeka ungifica ngilele. Shuthi bengilalela iy'nkonzo ngi-connect speaking. Ungifica ngilele. Uma ngilele alunguze ngomnyango bese yajika bese ngiphaphama khona lapha. Hawu bengilalela inkonzo kababa umphostoli anxapha ajika hlehle. Awu ngivele ngicishe speaking ngilona angeneke. Angitshela lokho angitshela kona ukuthi akusindawo ukudlala le. Ngihambe-ke ngiye lapha kuleya ndlu esihlala kuyo esingakahlali kuyona. Athi hhayi nalapha akusiyo indawo yokudlala. Kuthe kusebusuku ngabo 11 sengilele. Kusho ukuthi amawindo ethu awamakhulu kakhulu lapha phezulu kune-handrail nje ewindini. Awungeke uze ungene khona kodwa yena ukwazile ukungena phakathi ngabo 11, 22, 12 kanje. Weza wafika ngizwa into ethi gqu ngaphakathi endlini. Hayibo ubani lo ongenayo ungangenanga ngomnyango ngoba phela bengizozwa uma kunomuntu osemnyango. Mangithi hawu kuye. Athi hhayi angizile ukuzolwa. Ngizoxolisa ngivuswa yizwi selize labuya kabili. Ngiyaxolisa. Qhubeka ukhuleke. Qhubeka ukhuleke ngizoxolisa nje kakhulu ngoba hayi leli zwi liyangixwayisa impela. Selize labuya kabili kodwa into engizoyisho kuwe ukuthi uma uthandaza angazathi unganendawo e-safety nje la kungekho khona abantu. Ngoba phela la ekhaya khulu kunabantu.
Kodwa-ke nje ngenxa yaleli zwi ngiyakudedela, uzohlala la ukhuleke ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Hey, ngiyambonga uJesu oyinkosi, ngiyabonga kakhulu. Ubufakazi bami uJesu angenzile wona ukuvela kuye amuze nezi ngoba uze wasuka waya kwelinye isonto. Njengoba bekuyisonto izolo wangiqela akazange azangitshele mayefika kulelo sonto wayonikela. Hey, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi Baba Msibande, ngiyabulisa ngegama likaYesu. Ngibulisa ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Thima nokufakaza nami amandla kaYesu, amandla eligama elithi uYesu Kristu uyinkosi. Linamandla eligama ngilibona apha kumi. Ngiyabonga ngesifundiso ngalo ukuthi sisivumo. Siyamvuma ukuthi uYesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu ngezimfundiso zasekhaya lezwi zingincedile kakhulu. Ndingumama usalukazana eMan Fletcher. Ndiyabulela kakhulu ngeligama. Ndaxoshwa kwenye igruphu ngenxa yoba ndisithi uYesu Kristu uyinkosi. Ngakhishwa. Linamandla eligama likaYesu. Linamandla, lingumlilo odlayo, odla konke. Ngiyabonga. Ngithi uYesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuBaba kanye nemndeni wakhe wonke entabeni yendlu kaJehova, ekhaya lezwi. Ngicela kuletha ubufakazi bazalwane. NgoDisemba mtukulu wami washaywa ngigezi, wamshaya kakhulu waze waba netilonzi etandleni, washwapana nje etandla. Ngithanda kubonga amandla aNkulunkulu. And uyawathanda nomtukulu wami magama lathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathemba wasinziswa ngolokho. Abantu labaningi bashonile la eBarberton ngikushaywa ngigezi. Kodwa yena mtukulu wami uphilile. Umfana lomncane nje lona 9 years. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi umuntu ongalaleli nomuntu owenza isono, uNkulunkulu uyasuka kumele le kude. Angathi ngiyabona ngendlela aqhela ngayo. Bese ngibona umzalwane angathi nje kunomzalwane ohambayo. Uhamba nje umoya ongcwele ususukile kuye. Wena ubhizi lokhu ugijima uye enkonzweni. Kanti usuhamba wedwa, ayikho into ebuhlungu njengalena engiyibona la. Ukuhamba wedwa kanti kade umoya ongcwele asuka kuwe. Jesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi, Baba Sibande noMama Sibande. Ngibingelele ngithi uJesu Kristu uyinkosi ekhaya lezwi nasentabeni nabazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuletha ubufakazi engibulethelwe ngoJanuwari, evikini yokuqala kuJanuwari. Bengingangenanga emkhosini we-21 days. Nabo ubufakazi engiza nabo. Ngaboniswa imihlaba emibili. Ngaboniswa ngapha ku-left umhlaba omdala, ngapha ku-right umhlaba omusha. Ngabona nje ngisajulile kanjalo ngistikhe kulo musha. Hayi kwase vele kuyaphela kanjalo. uJesu Kristu inkosi. Kwaphela insuku embili
ngaphinda futhi ngaboniswa ngiboniswa umuntu mfishane nje, umuntu wesilisa mfishane ubambe uphahla lwendlu, ngaze ngachaza kanjani. Uyabona uma wakha indlu yamapulangwe, uphahla lwesayidi eyodwa lusinda ngale ndlela elifukula ngala ekuqaleni, lwaze lwama la ekuqaleni lutebile ngapha ngaku-right, kusho ukuthi kufuneka ashenxe eze ukuthi lume liqonde. Lapho ngabona ukuthi inkosi uJesu ingibonisa amandla ayo ukuthi angakanani. Ngiyabonga. Ngixolise uma kukhona la ngenze khona iphutha. uJesu Kristu inkosi. Ngixolise futhi ukuphuza ukuletha ubufakazi. Nginovalo nje uma ngabe angizofaka ubufakazi kuye kube namaphutha. So manje nginobufakazi obuningi kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela baba ukuxolisa. Kune-emoji laphaya engene ngephutha, ngazi kanjani baba. Ngixolisa kakhulu baba. Ngixolisa kakhulu. Sengizwa njengabazalwane ngisabathe ngithi ngiyabheka ngapha ngiyadilitha kanti isele lapha phezulu. Yazi baba ukuthi uzoyibona. Ngixolisa kakhulu baba. Ngiyazithoba phambi kogcobo lwakho. Ngixolisa kakhulu baba. Usathana akafuni isizulu. Angazi ukuthi ingene kanjani baba ngendlela engiqaphela ngakhona. Ngiyaxolisa kakhulu baba uZibande. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyazithoba phambi kogcobo lwakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Baba umposteli. Ngithe ngithi ngiyadilitha-ke baba kwazi kwadilitheka nale VN. Sengitatazela nje. Ngadilitha-ke baba. Ukuthi kade baba senginovalo nje kwadilitheka konke. Manje ngiyingakho ngasakwazi-ke manje ukuthi ngiphinde ngibheke kahle ngoba idilithekile leyo VN yalentshumayelo leyokugcina lapha ade ingene khona. Yingakho manje ngasakwazi-ke isibonakala lapha phezulu. Ngixolisa kakhulu baba. Bengisiyona inhloso yami. Yiphutha nje ngazi ukuthi lingene kanjani. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.